Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Abantu abaningi abakholwayo ukuba nolwazi lokuthi kukhona izulu kubenza benze kakhulu emasontweni bese benze kancane emakhaya la bezalwa khona. Kuyingozi kakhulu bafowethu ukwenza kakhulu esontweni. Kini bese wenze kancane ngesizathu sokuthi wenza kakhulu esontweni ngoba nakuthi ufuna ukungena ezulwini. Ukhumbule ukuthi lento yezulu into esiyaze eminyakeni ethile eyedlule. Besingayazi besazi ukuthi thina kukhona kwelamathongo emndenini wakini. Akakaphelike namanje ukuthi kukhona kwelamathongo. Njengoba wena wenza kakhulu esontweni, kufanele wazi ukuthi abantu abadala bakini banamandla wonke okukhipha kulelo zulu othi wena uyongena kulona njengoba wenza kakhulu esontweni. Ayikho bafowethu nodadewethu into ebaluleke njenganokuthi wenze kakhulu ekhaya ungenzi kakhulu esontweni. Iba isikhulu kini ungabe isikhulu esontweni. Batshazwa kini ungabatshazwa esontweni. Ngoba uma wena uzobatshazwa esontweni ube muhle esontweni kodwa kubantu bakini ufana nemalasi noma bekubona bayenyanya engathi babona itshele entaba, kufanele wazi ukuthi noma ungalingena lelo zulu kodwa abantu bakini bayokukhipha phakathi kulona, bayokufaka esihogweni bakugwebe uhambe uyongena ejele lomndeni. Into yokuqala bafowethu yikini. Abantu abaningi inkolo iyabadida kakhulu kangangokuba nezinto ezinhle abazenzelwa amathongo abo bagcine bebonga umkhulu omkhulu, babonga amabandla abo. Thola ukuthi ibandla lenza ngalutho kodwa abantu ekuyibona abasebenzile amathongo akini. Siyithatha phi lento ukuthi makwenzeka izinto ezinhle kithi bese sibabaza amasonto esikhonza kuona. Sibabaza uNkulunkulu ekubeni uNkulunkulu edala amathongo ukuthi wona okwenza izinto ezinhle. Kubalekile mfowethu nawe dadewethu ukuthi ungenzi kakhulu esontweni ngoba nakuthi ufuna ukungena izulu. Abantu abadala bakini bayokukhipha khona ezulwini. Yenza kakhulu kini ukuze nakini engeze uba khona amacala uyoyithola indawo nasemndenini. Bakuyeke usulapho kulelo zulu lakho uma kuwukuthi likhona.